Kukhulu ukuthi ukhalatha sengikhona sengiphakathi kuyona i-channel yakhe ehamba phambili inkezo katikela igama ngomfazeko uNtuthuko ngakhumalo bathi la sibona amagumede moto usemusha la ekhaya ngizacela enze sure ukuthi uyasubscribe ungakhohlwa ukukhomenta nokulike kanjalo futhi nokushare okukhulu kunakho konke. Yo bafethu, mangabe sibheka indaba esizona indaba ezisenkezweni, siphethe indaba ezimnandi kakhulu lapha ney'thinta inkosi yamagcokama. Bathi ukugeza sebagezile laphana inkosi amagcokama insizwa le phansi emsinga. Bafethu, zindaba ezimnandi kakhulu. Sibonile laphana ey'nkundleni zokuxhumana insizwa laphana iphostile laphana ukuthi ihambile eyaye etolo inkosi amagcokama, yafika zibuyela futhi nokunyanyawa akusenzi kunje lingakanani igcokama elisha nalo kade lihambile futhi sibongela lona ukuthi lihambile la usika uhlobo lwemoto yakwaSuzu. Inkosi amagcokama ibhale kanjena lapha nekhasini layo ukuthi cha bafethu, akukho engingakusho except for thanking you all for your input. Bathi igama layo inkosi yama-legend. Bafethu, isho kanjalo laphana inkosi amagcokama isika unyanyavu lwemoto olusha ceke. Imoto bafethu enhle kakhulu and futhi imoto zemali. Athi wengane zakwethu si-ready inkezo sithi nje congratulation inkosi yamagcokama, congratulation GSG. Baningi ebahambele bawukhuluma laphana kwi-comment section. Abanye bathi ngeke lo mjida fethu unswempu, abanye bathi lo mjida uthwele unyaka nonyaka. Phela inkosi amagcokama isiyasayinisa manje iy'moto, kuba khona imoto ethenga. Kuzokhumbuleka ukuthi ekuloya nyaka lona kuba khona imoto yaka-Land Rover kade ithenga, kwangaphela ezikhathi ezingakanani njengoba sethenga laphana imoto i-Fortuner, i-Toyota. Njengoba manje usephinde uyabuya futhi uzothenga futhi enye imoto. Naloyo thina-ke kuyinto esincomayo, sijabulela kakhulu ukuthuthuka kwamaciko bangabe siwasapota laphana, kubonakala ukuthi amandla ethu ayaphi emacikweni. Ngaza kwethu bekuzona iy'ndaba ezisenkezo namhlanje. Ngakuthini wena okwakho ukuphawula? Hlangana ne-comment section sidingide lolu daba. Bekulona ividiyo namhlanje, ungakhohlwa ukulike nokushare kanjalo futhi nokusubscribe. Niyiphathe kahle, nginithanda kakhulu.